Siphinde sinibingelele babukeli bethu abahle nabalaleli bethu ngoba phela siyazi ukuthi kule channel kukhona abantu abasilalelayo ngesimo se-disability yokuthi ababone emehlweni. Lokho akusho ukuthi abasiba abalandeli be-channel. Singakhohlwa-ke ukuthi siphinde sibonge kakhulu kubantu ababukela, kubo bonke abantu ababukela kule channel nama-subscriber. Ningakhohlwa ukuyenza leyo nto ukuze anytime when we send video nikwazi ukuthi niyithole kuqala. Ngithe namuhla ake ngikhulume ngalolu daba lolu osengilibone ikhathe iningi. Ungakhohlwa ukuthi masikhuluma ngento la asivele nje sisuke sikhulume ngayo, kuhlalwa phansi icutsungulwe ibhekisiswe ngoba phela akufuneka kube khona kugcine sekukhona abantu abacwasekayo ngokobuhlanga noma ngandlela thizeni. Ukuhlala amagqozo odakeni. Ngithe-ke ngikhulume ngalolu daba oselisabalele kakhulu, uthola ukuthi umuntu wesilisa uyakhala ngokuthi imvamisa yize kwenzeka nakubantu besifazane, kodwa uyakhala umuntu wesilisa ngokuthi ngamthola engeyilutho and then ngamthatha ngamsusa la, ngambeka la, ngamusa la, usephezulu, usekhohliwe yimi futhi useyangishiya. Khuluma ngaleyo nto-ke lapha. Lento iyenzeka kodwa kwesinye isikhathi aba i-cause noma abane-impact ukuthi kwenzeke izinto ey'kanje yibo abantu besilisa. Yibo angifuni ukuyifihla leyo nto. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi kanjani engabe ngikhalisana naye. Iy'khathi ey'ningi othandweni elikanjalo futhi nabo bazongifakazela. Uthola ukuthi umuntu uhlangana nomuntu wesifazane noma ngathi intombazane izamela impilo ngale ndlela eyizama ngayo ngokuthi yena unamandla, uphethe lento ekuthiwa ucash nomhlaba uzama ukuwubamba ukuthi ukuwuphatha ukuthi mkhulu kakhulu, kodwa unezinto mhlawumbe unemoto nendlu yakhe ngoba abantu sebaba nezindlu bayesaba ukuba nemizi, nemali ikhonyana. Le ngane iyayisebenzela mhlambe iyi-cleaner somewhere or idayisa e-tuck shop yabo labantu bokufika bavamisile ukuqasha amantombazane akithi, bavamisile ukubaqasha noma isayivesela nje, isahlanganisa impilo. Lo ekuseni uhlale idlule esitobhini useyayigibeza noma eyifice la esebenza khona, mhlawumbe iyadayisa e-restaurant udla khona. Eyiconvince le ntombazane, eyipropose ngolimi oluqondile ngokuthi uyabona ukuthi iswele ethathe i-advantage eyiphe imali. Uyabona yena ukuthi useyiphazamisile le proposal, useyifaka imali yisuka nje kungakathandwana. Ngoba vele ingane ixakekele. Lo uyinika imali yokugibela, mhlawumbe igibela ngo-R700 or R800 inyanga yonke, useyinika u-1,000 for ukuthi ibe nemali yokuthi kube khona nento ezoyidla. Ngeke-ke nobani-ke ngeke-ke enqabe ukunikeza imali, nami ngeke ngize nginqabe. Iyithathe intombazane kuqhutshekwe kuyiphoqe phela intombazane isi-receive kaningi izinto iy'phiwa yilona. Mhlawumbe iyashanyela la esaloni or iyeluka, igcina ingane iphoqeleke ukuthi ivume ngoba lo muntu uyayisiza nemali yokurenta lapho eqashe khona siyehluleka ukukhipha lowo 600 urentayo uma irenta ey'ndaweni lezi irenta mhlambe izozo, siyehluleka ngabo 800. Lo uyinika imali yokurenta uyithengela nokudla. Mesivume ingane bethandana. Angithi uyayibona lolu thando alinayo i-basic, i-foundation yakhona ikhandwe imali. Lo wesifazane ukwazi kahle kamhlophe ushiye ubaba wengane yakhe emakhaya. Uyazi ukuthi uzokwenzani la ngesimo sokuthi uyazi akanalutho loyana uzovuma. Angithi uyabo vese lento le inyova dem ivele ayisalungile. Kodwa kibekezela, uyazi ukuthi ngobulala nale ntombazane nje inhliziyo yayo ibuhlungu kanjani ngoba yazi kahle kamhlophe ukuthi lento eyenzakalayo ayiyithandi. Angiphathi khona uphinde uyitholise umntwana. Leyo nto usuyikhanda isilonda esingesiphinde sisuke, kodwa iyazi uyoyiphindiselela. One day uyayitshela ukuthi ayiyeke lo msebenzi owenzayo ngoba wena unamandla. Uyayitshela isuke nasemqashweni ayizohlala kuwena. Angithi uyakhontrola wena, usebenzisa imali. Ivuma intombazane yabantu
usuyenzani-ke usuyifundisa-ke omunye umsebenzi. Cela ukuqalekisa, angisho ukuthi ngoba ngikhetha lo msebenzi ngoba wona unjani, cha bengakalekisa noma ingamu. Iyasuka intombazane iyokwenza mhlambe uthi ayenze i-nursing. Wena njalo awukwazi ufunde lutho, awugcinanga ngisho ka-grade 12, wayigcinela ka-7 nje. Ile nto ngoba uyidrayivela ama-truck laphana, une-power. Angisho ukuthi abantu abadrayiva ama-truck abanawo u-grade 12. Besenza isibonelo, ningangilwisi bobhuti bama-truck. Usuyasebenzisa le mali u-take i-advantage ukuthi ingane ixakekile. Kulungile-ke iyenze ingane i-nursing, iyeke nokusebenza iyenze. Luckily mhlawumbe ukuthi ayenze i-teaching, kuphela isikhathi yenze o-in-serve, yenze yonke into. Luckily iqashwe ingane. Uyayibona ukuthi usuyixhuma iy'mpiko. Enhliziyweni yayo kunjani? Ayikuthandi nhlobo sidalo, iphoqa isimo. Uyabona ukuthi lo muntu lo usengaphunyula noma yinini. Nangampela esebenze ungene kwi-nursing, mase yakutshela ngelinye ilanga ethe nayi sithandwa sami, imali incane. Izinto ezenzeka, I'm talking about the reality. Ungixolele uma ukuthi akwazi uyibona into enjalo noma ingafani exactly, kodwa ngiyakutshela i-cause. Isiyasuka ingane iyakutshela ukuthi la esebenza khona imali incane, so bayayipromotha and then ifuna ukuthi ithole i-promotion. Manje awazi wena ubona kanjani, musu uyasho nawe ukuthi hawu into enhle leyo. Iphinde isho ithi phela ngifuna nami la ekhaya uparticipate uma kwenziwa izinto. Phela thina siyindoda nomfazi nawe, ngifuna uparticipate uma kwenziwa izinto, nami kube khona engikufakayo, nawe ukuphumule kancane, kade wasukhokha. Bayathintana njalo nomkhwenyana wawo, ubaba wengane loyana. Uyamchazela ukuthi useyasebenza konke. Wena musu uthi hayi inhle i-promotion, tshela igama elilodwa ukuthi kodwa manje ayikho la esizinze ekhona. Ingazi ukuthi mhlambe nise-KZN, engathi i-promotion, i-position azoyenzela i-interview iseGoli, kodwa-ke uzoyenza khona la i-interview. Awufune ehambe eyoyenza le interview eGoli. So-ke uhanjiwe njalo ne-KZN inkulu engaqamba amanga njalo kanti useyibuyelela ngasekhaya. Hhayi nangempela-ke kulokhu uvume nawe musu uyabuza ukuthi ena uma ususeGoli kodwa sesiyaqhelelana, ithi intombazane cha phela baba ukuze nami ngithole imali ehlakaniphile, ngifuna ukuthenga nane moto nami la ekhaya, ngifuna nomuzi siwunwebe, futhi ngifuna siyowuthenga kwenye indawo umuzi la sisathanda ukuhlala elokishini, sifuna ukuthenga ey'ndaweni ey'hlakaniphile. Ubone nawe ukuthi cha intombazane iza nomqondo omuhle, bese uyavuma. Ngakho-ke uma usuvumile-ke sekuyahanjwa-ke siyokwenza ama-interview, siyapha siyahlala eGoli. Siyakutshengisa-ke ukuthi hhayi ngakuthandi. Usuyaqala uma ufona ucingo alisabanjwa. Usuyabuza ihlala kuphi, siyakutshela eyi ngeke ukwazi. Usuthola ama-excuses amaningi uma ufuna ukuya laphana. Ngelinye ilanga igcine ivumile ukukutshengisa ukuthi ihlalaphi. Ugcine ufikile, uma ufika khona uyambona umuntu akasekho normal, yabona. Phela kuke kufike umkhwenyana wakhe la, lo athandana naye okokuqala. Wena vese wayevele engakuthandi. Awusenayo, ayisancengile phela imali yakho, usuyinikile, usuyimilisile iy'mpiko inyoni. Vese phela inyoni uma ifakwe iy'mpiko kufuneka indize. Nami ngayiya kanjani ukundiza sengixonywa amaphiko. Ufike laphana uvakashe, usuyaqalela ukuthi ivakasha kanjani, awuvakashi ngokuthanda kwakho. Uma uthi uyapringana, uyaphakama loya muntu, uyambona ukuthi akasenasikhathi. Noma ufikile laphana awenzi ukuthanda kwakho, uhlala under control yakhe. Nangampela ngelinye ilanga eshintsha umqasho, musu uthi wena ufuna ukubona ukuthi lapha ahlala khona kwenzakalani, uthi uyazomisa, uthi uyazokumisa umfice engekho. Uma ufona umbuzo ukuthi ukuphethe usendlini, uthi manje ngikhona lapha awukho, ethi ngisendlini mina. Uthi hayi bo manje ngikhona, ethi ukhona kuphi, phela kube ukhona ngabe ungena la emnyango. Ethena hayi bo nakhu nje bayasho la bathi awusekho la. Oh, hawu awusho ngani uma ngabuza lana, yini awungithembi, yini ungavele ungiyeke uma ngabe ungangithembi. Siyakutshengisa-ke intombazane, yini ungavele uma ungangithembi ungavele uhlukane nami phansi. Ungakhohlwa phela mina wangifica ngiyiphilela ngangaphili ngaphandle kwakho, yini lento oyenzayo. Wakwabona mina ngiza kuwe, vele ayisezi kuwe le e-KZN, isukela iyele ngalo wena usuze siyakuchazela-ke i-direction, ichazele. Usuyafika laphana, uyabuza awusangitsheli ngani uma usushintsha indaba. Siyakutshela-ke intombazane no, ngakhohlwa ngangiyitshela ukuthi ngikutshelile. Nalana umuntu uyakalela isikhathi uma efike lana, akudluli u-3 days, after 3 days
akuvumelekile umuntu ehlale kuze kube more than 3 days. Uma ngabe usuhlale more than 3 days fune ngi-ede imali ye-rent noma kube khona ifomu oligcwalisayo. Angithi uyayibona njalo. Kabe iyasuka iyashintsha futhi nalapha siyalishintsha nocingo, awusayazi uzoyitholaphi. Uzame ngendlela ozama ngayo uyithole, uma uyithole ikucele nje emehlweni ithi nayi no seku-right. Mhlawumbe wena usuyimisele ngokuyolobola ikutshela ukuthi nayi angikakabi ready ukugana. Kuyaqala uba nenkinga, usuyasuka uthi uphakamisa ikhanda ihambe ingane iye emaphoyiseni, ifike iyosho emaphoyiseni ukuthi hayi cela ningifakele i-protection order ne-eviction order. Protection order ukuthi engasondeli eduze kwakho. Usuyaqala uza kithi usuzosho ukuthi amantombazane awalungile. Sesiyakubuza yindaba usuthi hhayi le ngane ngayithola ingeyilutho ngayitakula. Awusachazi ukuthi ingane wawuyisasazela ngemali, awusachazi. Abantu-ke abaningi bona besey'nkingeni ey'kanje basasazela amantombazane ngemali. Ngeke-ke ingane inqabe imali, kanti ukuba awuyisasazelanga ngemali walwela nje ukuthi uthandwane ngendlela mhlawumbe ngaba kunjena. Angisho-ke ukuthi umuntu umuntu ethandana naye akangamthuthukisa, akangamfundisa. Cha, kulungile lokho kodwa funa ubheke, hhayi zithi yisuka nje, funa ubheke, funa uyibhekisise lento ngoba uyothi uthi uyakhala sivele sikuhleke thina ngoba siyazi ukuthi izinto ey'njena isikhathi esiningi zisuke zenzeka kanjani. Uthole usuwashiya ngisho nomakoti wakho ngenxa yalokhu kuthatha abantu besilisa bebethola iy'ngane ey'ncane, uvele ubone engathi naye emusha. The next thing uzothola umuntu ozokutshela ukuthi iyakuxhaphaza le nje le ifaka inhlamvu. Guess what? Bese uyaboshwa, sisale thina siphile kamnandi la iy'ngane zakho zi-struggle-isha ngobudedengu bakho ungazi ukuthi wawucakwe yini uhobhana ney'ngane ey'ncane ekubeni wazi kahle unayo umakoti. Siyabonga ukubukela kwakho mbukeli. Sethembe ukuthi mhlambe khona okufundile kule nto ekade siyikhuluma. Asifuni ukuthi uma sikhuluma into kube sengathi siyadlala, sifuna ukuthi sakhe isifundo emphakathini. Ungakhohlwa-ke mbukeli ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment. Asiyilutho, i-channel ayilutho ngaphandle kwenu. Siyabonga. Igama le-channel iKamavi with Prince Bheka kaZulu. Singakhohlwa-ke ukubonga nalaba abasenzele i-new logo ye-channel. Bengadideki abantu uma bebona i-logo entsha mase beyitshela ukuthi sekungenye i-channel. Cha lutho, kuseyiyo i-channel yenu. Siyabonga.